Olympia for that introduction. Ngiyezwa la imuva khona uthi bebe ile party yesithakazelo sami sithandwa abantu abaningi. Siyabonga kakhulu emphakathi waseDaveyton naseThwathwa. Ngithanda ukunibingelela egameni lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Mina baba ngumfundisi so angilahlekanga la ngisekhaya. Bazali bami, uma ngiqala ngisukuma ngiye ngacula ingoma ekhuluma ngothando lukaBaba. Ngoba simile silapha nje namhlanje kungenxa yothando lwakhe. Ukuze kwenzeke lo mhlangano owenzekayo namhlanje okuhlanganisa osomatekisi kanye nabefundisi neinkokheli zezwe kungenxa yothando lwakhe. Uma ngabe bebengavumanga, uma ngabe bekawumuntu osilahlile, umhlangano wanamhlanje bonke kuyenzeke. Ithemba besingeke sibe nalo. Ngingafuni ke ukushumayela mangibingelele abantu abasiphethe ngezihlalo ezahlukahlukene. Ngiqale ngibingelele yena ubaba oqeda ukungithula manje, ubaba uLisiba wakantiya oyi-spokesperson saka MEC we-education, we-sports, roads and transport and logistics eGauteng. Bingelele futhi baba Sibungu kuwe njengeleader ye-FBO eGauteng province kanye noShaplin enihamba naye. Bingelele uShebeni we-PTA Babu Victor Mgengo. Siyabonga kakhulu ngokuba khona kwenu lana namhlanje. Ngiyoba ngiyaxoshwa la ngilala khona uma ngingabingelelanga ukhansela wami wasewodini yami ubaba uMshengu Shelela Shabalala. Ngibonile nobaba ukhansela uMadihlaba bekakhona lana ngathi usephinde waphuma. Ngikuhloniphe kakhulu baba uNxumalo ne-support that you consistently show to the community of Daveyton and eThwathwa noma ungasekho ku-council. Lokho kuyabonisa ukuthi umphakathi wakho uthanda ngokweqiniso. Siyabonga kakhulu ngaleyo support. Nginibingelele futhi nonke ningabafundisi ngokwahlukahlukana neinkonzo ezahlukahlukene ngokuhlanganyela kwenu namhlanje. Sibingelele futhi nomphakathi okhona okwazi ukuthi usijoyine kanye nezinhlangano ezepolitiki ezikhonile ukufika nathi namhlanje. Ngihloniphe kakhulu isanko yabahlali ngokuthi ikwazi ukuthi isukume uma ibona ukuthi idliyasha. Ikwazi ukuthi isihlanganyelise sikwazi ukuthi sikhulekeni ndawonye. Inyanga esikuyo inyanga ethiwa inyanga yabasebenzi. Ngokusho njalo siyakhathazeka uma kuba nodlame lwamateksi olu-affecta umphakathi. Ngoba esikhathini esiningi abantu abavuka ekuseni kakhulu bayogibela lamateksi abantu abaya emsebenzini. Abantu abayingane zethu abaya ezikoleni. Abantu abayozama impilo. Babu Victor ngibebhlungu kakhulu when there was the incident ku-N12 that involved a shooting lapho bekhona khona ama-passengers. Sithi noma ngabe kwenzeka ini, noma ngabe niyalwa, nizame ukukhusela abantu engama-customer enu. Ngoba uma seyifika lapho khona umphakathi ungasakhuselekanga iba yinkinga kakhulu. There was an incident eBarcelona. Ngifonela usisi wami ethi baqeda ukudubula uQ Marshall lapha kwami. Izinto ezifana nalezi izinto esingazidingi emphakathini wethu. Udlame lwezibhamu ezigcwele eSouth Africa eziphuma ngaphandle ezifike ezweni lethu ngokungekho emthethweni asisifuni. Sithi enough is enough. Sithi oboniwa umuntu makulungiswe lonkulumo. Lokho siqondise ku-BTA